People, it is about time that we learn ways of making money. Trading is one of the ways that allows a person to make money while the person is staying at home or the person is doing another job. So let us invest at JSE or at Johannesburg Stock Exchange. Just walk to your nearby FNB, sit down with the consultant and speak of Forex. Secondly, make a thorough investigation about the London School of Investment, which has an acronym of LSI, and you'll take it from there. Sanibonani balingani mapungu na machichi, igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa ubhuku lwamanqe obhalwe ngu-EJ Mhlanga. Sizokwenza umbuzo omude, inkomba, uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa ubudlelwano phakathi kwendikimba nabadlali. Before we start, let me acknowledge everyone that is here, old and new subscribers alike. Guys, you are loved, valued, and appreciated. Let me also extend this acknowledgement to our visitors. Please stay here and make this your new home. You will not regret. As you do that, spread the word, because this will assist the channel kakhulu. Sizovula ekhasini lamashumi ayisishiyagalombili nantathu. Sithole inkundla yokuqala isigcawu sesibili. Kufundeka ngalolu hlobo. Sivule abakaki. Unkululeko unokholekile, enye yezintombi zakhe. Sivale abakaki. Unkululeko, sivule abakaki. Engena egulukudela emnyango, sivale abakaki. Kuhamba kanjani sithandwa sami? Sivule abakaki. Emqabula, sivale abakaki. Ukholekile, izinto zihamba ngokohlelo ndoda. Uphindisiwe ngimsanganise ngimqedile. Ukholwa yiyona yonke into engiyishoyo. Unkululeko, sivule abakaki. Ehleka kancane, sivale abakaki. Akusekho ukubuyela emuva kuyena. Le mali kufanele siyithole nakanjani, bese sibuya ngapha kuThamsanqa, nakuyena senza leso. Ukholekile. Ugcine evumile uphindisiwe ukuthi uThamsanqa akagudluzwe ngoba angeke esaluthola uxolo lwakhe. Ngeke ahlale iminyaka 5 yonke nendoda, kepha aphume engaphethe lutho esandleni. Unkululeko. Ngibuya kuyena namanje. Ingqondo yakhe iyazululeka nje. Ngimdonse ngendlebe ukuthi angalokothi enze obunye ubulima, ngoba uyodliwa yinhlamvu uma eke wazisa amaphoyisa. Ukholekile. Uhlakaniphile phela uphindisiwe. Ucabanga ukuthi angazosa emlilweni? Ngicabanga ukuthi bekufanele ngifunde ngale ndlela. Uhlakaniphile phela uphindisiwe. Ucabanga ukuthi angazosa emlilweni? Unkululeko. Engikubonile nje ingathi unovalo. Ukukhuluma kwakhe okokuqala akusafani nokwanamuhla. Ngibonile nangale nkathi ephuma uThamsanqa, izinyembezi bezigcwele amehlo. Ukholekile. Ngokubona kwakho usefuna ukuguqula umqondo. Unkululeko. Kunzima ukusho. Into engimtshele yona ukuthi angalokothi enze into ewubulima. Uma enza njalo uyasazi isivumelwano sethu. Ukholekile.
kangiboni ukuthi angaguqula umqondo. Ngizwile uma ngikhuluma naye ukuthi uzoyenza lento oyifunayo ngoba ekwesaba futhi asebona ukufa kumcathamela uma angake abhayize unkululeko. Wenze kanjani ukuze akwethembe ukholekile? Ngingubani kanti mina? Usungikhohliwe yini unkululeko? Phendula umbuzo, hhayi lento ongibuza yona. Phela kufanele siqikelele ukuthi uyalithenga ngokuphelele icebo lethu. Kufanele azi ukuthi ukungena kwethu egodini sihamba naye ukholekile. Iqiniso elimsulwa umonisile uphindisiwe. Uyabona naye ukuthi izinsuku zakhe kwamathonsi seziphelile. Yena bandla uyamthanda uThamsanqa, kepha kukhona naleso silingo semali. Uthi wake wathi klabe ngolunye usuku uThamsanqa ekhohlwe isilibhi semali abeqeda kuyikhokha ngayizolo. Uthi wacishe waquleka ukuthi kanti ugane indoda enemali egcwele amabhangi unkululeko. Akashongo ukuthi bekuyimalini ukholekile. Uyayithanda imali inkululeko. Buka amehlo ngathi isikhova ngeqinisile unkululeko. Siphilela yona. Uphindisiwe ucabanga ukuthi uzomgudluza kanjani umyeni wakhe ukholekile. Ubesacabanga indlela esheshayo yokumgudluza. Kungakho ecele umbono wami ngalolu daba. Ngiqale ngazenza ongafuni nakulizwa icebo lakhe. Eqinisweni uphindisiwe uyayenza lento, kepha kayimphathi kahle. Uyamthanda uThamsanqa. Isimo esimphoqayo ukuthi amane athole izimali zikaThamsanqa zomshwalense naleyo yasemsebenzini unkululeko. Uzobonana nini naye futhi? Kasisekho phela isikhathi ukholekile. Kuyodingeka ngiphuthume unkululeko. Kangizisoli wena kholekile engikwenza kuphindisiwe. Ngeke ngisasondela eduze kwakhe. Uma kulula ukubulala umyeni wakhe obekamfukamele emfudumalweni yothando olungaka ngenxa nje yemali, wena angakuyeka kanjani uma esecikekile nguwena ukholekile? Engifisa ukukwazi kuwena ukuthi uma imali leyo isitholakele ebhange niyomenze njani uphindisiwe unkululeko? Kulula lokho. Kuhle naye simsuse alandele umyeni wakhe. Uzosihlupha uma singakwenzi lokho ukholekile. Imali kaThamsanqa bese itholakala kanjani uma usushesha ukumgudluza unkululeko? Akukhona ukuhlakanipha ukugijimela lapho. Okwamanje masigxilise umqondo wethu kulokho esifuna ukukwenza. Okwakhe sizogcina ngakho ukholekile. Ekuseni nizohamba ngasiphi isikhathi unkululeko? Sizophuma ngehora lesithupha. Kufanele kuqala kushaya izikhathi zokuvulwa kwamabhange sibe sesiqedile umsebenzi. Kufanele siyokwedlula enkanini lapho siyolanda khona isikhiye komunye abasebenza naye ukholekile. Nizobe nimqhuba okwenkomo kanjalo nje? Uyothini lowo eniyofika kuyena senilande ukhiye ekuseni ngovivi nihamba nophindisiwe unkululeko? Ngikhuluma nawe nje, okhaba lethu sebephambili. Bengiqeda ukukhuluma nabo ocingweni njengamanje. Bengitshela ukuthi lowo walile ukuvula izolo befika kuye ukholekile. Benicabanga ukuthi ukhona umuntu ongavulela abantu angabaziyo? Jesus, kufundeka ngalolu hlobo.
Benicabanga ukuthi ukhona umuntu ongavulela abantu angabaziyo unkululeko. Inhloso yabo bekungukufika kuqala engakabuyi. Ukholekile, pho bebezongena kanjani endlini unkululeko? UMaqoma uke wamshayela ucingo emsebenzini ethi usebenza enkampanini ethengisa izimoto ngemali ephansi. Kukhona uhlelo lokuthenga imoto ngaphandle kwediphozithi lapho uzoqala ukukhokha ngemuva kwezinyanga ezintathu. Ukholekile, ubethe uyayifuna yini imoto? Nkululeko, yebo uyayifuna. Sizwe ngaye uphindisiwe ethi bebexoxa naye izolo emsebenzini. Uyifuna ngamehla abomvu, esho nokuthi izingane zihamba ekuseni kakhulu uma ziya esikoleni, noma amakhaza eshubisa umkantsha kufanele ziyokhwela amabhasi. Ukhalela kakhulu lokhu okuncane ngoba kusafunda enkulisa. Ukholekile, nezigebengu zokuzalwa, ingathi ubugebengu lobu nabufundela. Pho bahluleke kanjani ukungena? Unkululeko, kangizwanga kahle, kepha ungathi ugcine enqabile ukuthi bangene. Babone ukuthi kungcono bacashe emuva kwezihlahla bangabe besahamba. Bathe besuka badabula intambo yocingo. Bathe bayongishayela uma kukhona okuguqukayo, kepha uma isimo sisenjalo sesiyobonana ekuseni. Ukholekile, kasazi sesiyobona sekuqoqwa. Unkululeko, kasehlukane manje. Ngisabuyela khona kwamakhunga. Kangifuni kubhede nokuncane kulokho osekuhleliwe. Sivule abakaki, baqabulane, bahlukane. Sivale abakaki. Siyaphela lapha isigcawu sesibili esitholakala enkundleni yesine. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye. Sizobhala isihlokwane esithi ubudlelwano babadlali nendikimba, bese seqa umugqa sibhale igama ngosonhlamvukazi elithi isingeniso, bese singenisa ngalolu hlobo: kunokuvumelana, kunokuhlangana phakathi kwabadlali okungabalingiswa bomdlalo kanye nendikimba noma neqiniso elethulwa ngumbhali. Indikimba yalomdlalo ubugebengu obuhleliwe. Ngakho-ke abadlali abalandelayo: uphindisiwe, unkululeko, uMaqoma kanye noSikela, singamshiyi phandle ukholekile, bayahambisana nendikimba yobugebengu obuhleliwe lapho benza khona izinto eziveza ukungabi nabuntu emphakathini, izinto ezihlukumeza umphakathi ngandledlana thizeni ezithinta imali. Balingani bami nani bafundi, uma sengiqedile ukwenze njalo ukuchaza isihloko sale essay, ngizobe sengeqa umugqa ngibhale ngosonhlamvukazi igama elithi umzimba. Ngaphambi kokuthi ngiqale ngichaze, ake ngi-highlight okulandelayo. La kuyabonakala ukuthi each and every character will have a paragraph. Ngakho-ke ngingaba nama-paragraph amahlanu kulo mzimba.
elokuqala uphindisiwe, elesibili unkululeko, kanjalo kanjalo. Ake sibuyeleni embuzweni wethu. Umdlali onguphindisiwe uyayithuthukisa indikimba yobugebengu obuhleliwe, ochaza ukuthi uphindisiwe unobudlelwano kanye nendikimba yobugebengu obuhleliwe. Ugebenga umyeni wakhe ngenxa yokuba ngumlingiswa noma umdlali ongenaso isimilo, yize umyeni wakhe abengazi ukuthi uyagetshengwa. Kodwa-ke lokho obekwenziwa uphindisiwe kuwubugebengu. Okokuqala, uthandana noNkululeko eshadile. Okwesibili, uthola ingane noNkululeko kodwa akamtsheli uThamsanqa iqiniso. Okwesithathu, uThamsanqa akazi ukuthi uphindisiwe lo washayisa ingane. Lokho kuwubugebengu obufihlelwe amaphoyisa. uNkululeko-ke owathwala lelo cala. Uphindisiwe nonina uMakhangela bahlela ubugebengu bokuba bangamtsheli uThamsanqa ukuthi uphindisiwe uney'ngane ezimbili ngenkathi ezolobola phela ecela isihlobo esihle. Bathula bathi du. uThamsanqa wagcine ezitholela yena. Uphindisiwe ungumaqhuzu wobugebengu obuhleliwe. Akamtsheli futhi uThamsanqa ukuthi uNkululeko usebuyile. Ukuvezile uphindisiwe ukuthi akasafuni ukubuyelana noNkululeko. Kungani-ke angatsheli umyeni wakhe ukuba kunomuntu omhluphayo emsebenzini, kunomuntu omhluphayo khona lapha ekhaya ngenkathi uThamsanqa emukela ucingo, uNkululeko angasho lutho ngale. Kwalalwa ngalelo langa kufulathelwene ngoba uphindisiwe engafuni ukukhipha iqiniso. Lokho kuwubugebengu futhi buhleliwe. Kuwubugebengu obuhleliwe ukuthi uphindisiwe amuke ekhaya lakhe ngaphandle kokwazisa umyeni wakhe. Wathi uyafika wathola itshelome inhlama kudansa izipoki. Akusho mina, kusho umbhali. Ubugebengu obuhleliwe ukuthi uphindisiwe aqome ukuba ayothatha imali ebhange ngoba nje esaba ukwesatshiswa nguNkululeko. Usizane vele uphindisiwe ubesesele necala elilodwa, icala lokushayisa ingane. Umendo ubusulahlekile, umendo ubusuwonakele. Vele ubezovela ejele vele aboshelwe lokho ngoba uNkululeko bengeke amyeke. Lokho kuyabonakala. Ngakho-ke ngabe wathwala lelo cala lelo kwabe kuyaphela nje. Uphindisiwe uhlela ubugebengu bokuba asoconge umyeni wakhe uThamsanqa ngoba ebona ukuthi umendo wakhe usuphelile. Uthi akakwazi ukuhlala nendoda iminyaka 5 agcine angatholi lutho. Ngakho-ke uzombulala uThamsanqa ukuze athole imali yemishwalense kanye nemali ezobe ivela emsebenzini. Uphindisiwe uyayithuthukisa indikimba emayelana nobugebengu obuhleliwe. Balingani bami nani bafundi, ngisengiqedile ukubhala konke lokho ebengikade ngikusho. Ngizobe sengeqa umugqa ukuze ngiqalise isigaba sesibili kulo mzimba we-essay. Nkululeko kuphela uyayithuthukisa indikimba yobugebengu obuhleliwe. Bukhona ubudlelwano bakhe njengomdlali kanye nale ndikimba esiqeda kuyisho manje.
Ukuthandana kwakhe noPhindisiwe akuvumelekile. Ukuhlela kwakhe noPhindisiwe ukuba ingane yabo bayinikeze uThamsanqa akuvumelekile. Ukuthatha icala kukhohliswe umthetho waseNingizimu Afrika, ahambe ayogqunyekwa ejele iminyaka 3 ngecala angalazi akuvumelekile. Uyabuhlela ubugebengu bakhe ngokuthi asuke aye kwaMathonsi eyohlala ngoPhindisiwe eyomnyundela emendweni wakhe akuvumelekile. Umbhali usebenzisa isu lokubikezela. Sibona uThamsanqa kwaMathonsi egqolozele isithombe sikaMathonsi kanye nonkosikazi wakhe uMamdlongo. Lokho kubikezela isigameko uThamsanqa asenza sokuba athe suka lapho athembise laba bantu abadala ukuthi uyophatha obunye ubufakazi nangempela aphathe obuhambisana nobugebengu obuhleliwe obuyilobu obulandelayo. Isitifiketi somshado esisho ukuthi yena noPhindisiwe bashadile. Okwesibili, isithombe lapho yena noPhindisiwe beqhabulana khona ngosuku lomshado beshadiswa nguye belu umfundisi owayeshadisa uMamdlongo kanye noMathonsi. Lokho kuwubugebengu ngoba bekungelona iqiniso. Yacaca-ke futhi ukuthi kuhleliwe, kuwubugebengu obuhleliwe ngonkululeko ukuthi ade eshaya ucingo eshayela kwaPhindisiwe ephumula aphinde ashayele uThamsanqa emsebenzini emtshela ngozipho zonke. Kuwubugebengu obuhleliwe ukuthi uThamsanqa ahlome abezingovolo ngenkathi ehamba noSikela noMaqoma beyohlanganisa amehlo nabakwaMathonsi mayelana nodaba lomakoti wabo. Nangalana kwagubhela bathi umakoti wabo, kodwa-ke okwabo kuwubugebengu obuhleliwe. Nangalana kwaMathonsi bathi umakoti wabo, okwabo-ke kukhombisa ukuthi bayizisulu. Nangonkululeko ekhipha isibhamu ekhomba ngaso uThamsanqa emehlweni. Kuwubugebengu obuhleliwe ukuguqula amazwi kaPhindisiwe. uPhindisiwe wayethena kunkululeko, woza neproject ngizokusiza. Ubengasho ukuthi uNkululeko makahlele ubugebengu bese ethi lobo bugebengu lobo buyiproject. uNkululeko usefuna manje usesabisa uPhindisiwe nonina ukaMakhangela. Buyahlelwa ubugebengu obokuqala obokugqekeza ebhange, kuthathwe imali. Lokho kuzofaka phakathi noSera ohlala enkanini ngoba nje kunguyena ogcina okhiye. Ngemuva kokuba sekuntshontshwe leyo mali leyo, uPhindisiwe ogqugquzelwa kodwa yena engazi ngokholekile ekutheni asoconge uThamsanqa uyobulawa naye ukuze uThamsanqa nethimba lakhe bathole imali eyizindodla. uNkululeko uyayithuthukisa indikimba yobugebengu obuhleliwe. Mlingano wami nawe mfundi, lokhu kuzoba isigaba sesibili. Ake ngisho nje ukuthi okubalulekile la ukuthi sikwazi ukubona ukuthi umbuzo omude omayelana nale nkomba kumbe uphawu lokuhlaziya uphendulwa kanjani. I-essay ingeke yaphela
noma yaphetheka ngaphandle kwesiphetho sayo i-essay esiwuvo lomfundi. Ngiyabonga nisale kahle kwanele okwanamhlanje ngoba ngiyazi ukuthi umfundi kanye nothisha bazohlala phansi-ke manje babhale ngosikela, ngomaqoma kanye nokholekile. Uyathandwa.